Kuthiwa izinto zakho ziyahlangana nabadala bakugadile. Kuthiwa kunomama wena owayegada uMadlamini. Uthi uMadlamini wena wakungena idlozi lakhe lona elibhekele. Ilona elikhanyisela izinto zakho. Kuthiwa wena ngani yami izinto zakho zizohamba kahle. Ukhona umuntu wakaFan Wyk ofikayo kuwena? Usisi. Ngibona isibongo sakaFan Wyk. Ngibona ikhehla lakaFan Wyk lifika ngomkhumbi. Ngilibona leli khehla likufikela likulethela izinto. Ngabe ukhona uSmith ekhaya? Yebo ukhona umama. Abaka Smith ke ibona abakhanyisela izinto zakho. Abaka Smith ke ibona abayikhanyisa indlela zakho. Kodwa manje futhi kukhona inzondo. Ubani uMatha? Umama wayekhona nje sivashele ekhaya. Uza nobubi ke lowo muntu. Kuzofanele nizame ukuthi nimgade ngoba manje bebengivezela bangivezela igama likaMatha. Phuza ngani yami. Ungaphuzi kakhulu kodwa phela mina efanele ngiphuzele abadala. Makhosi. Ucheckinile nje kodwa ku Facebook noma umane wafika nje wangabusasha ukuthi ubhale nokuthi #MySangoma is the best. Yebo. Utho wena ngani yami ukuze izinto zakho zihambe kahle. Kuzofanele ufike uzokhanyisa. Mele siphuze futhi. Kodwa ngoba manje idlozi kuyilona elibhekile. Kwakuyidlozi labakini. Engathi ngibona engathi umsuka wenhlanhla zakho usuke eGermany. So wena kuzofanele uphatha ama-euro kube wona ke sikhanyisela ngawo idlozi lakho. Ngoba manje idlozi lakho aliwathatha amarandi. Ngoba manje idlozi lakho akulonela la eSouth Africa. Ngoba manje idlozi lakho liyafuna ukukukhanyisela. Kodwa manje idlozi lakho lifuna ukuthi ulilethele imali elizoyizwa. Kuzomela ke ngani yami ufike nama-euro ukuze izinto zikhambele kahle. Ngikuzwa kahle impela. Makhosi. Kunjani? Ngoba uthe angilethi impepho khona soyishisa asishise khona inhlanhla sizowanda nje izinto zizoluka kakhulu. Makhosi asibakhanyiseleka abadala sikhulekile kunina koFan Wyk sikhulelile kunina bakoSmith sithi nayi ingane isiphambi kwethu sithi nayi ingane ikhanyiseleni sithi siyanibiza ke manje ungazi ukuthi uthi ngizokhanyisa ngani khuleka bangathi ukhona into sithi wozani ke nayi ingane isifikile la sikhulekile kunina sithi wozani nabo Smith nizokhanyisela nayi ingane yenu nangu umzukulu usefikile sicela nimkhanyisele inhlanga sicela ukuthi nizizamele isimo sethenda sithi ke abaphansi abahlangane ke bonke niqoqane ninonke niwumndeni woSmith ninonke niwumndeni woFan Wyk nikhanyisele nayi ingane nayi isizile lapha kwenu izobika usizi lwayo kuzofanele kube nesimo sokuthi ngikiso olwandle ngoba kunesimo somkhumbi lo mkhumbi ngubona ufika uthwele abantu abamhlophe abawondle beyikhanyilanga ngibona kukhona umkhulu wakho wayefike ngalomkhumbi kwaba ukuthi ke anikaze nimenzele umsebenzi kuyofanele ke ukuthi ngesonto elizayo musufika ulethe nama-euro siyohlangana ke eNando's ukuze sibenzele ke iladi sikwazi ukuthi sithenge nje ifull platter sikubike nasemadlozini ngoba ubikwanga bese kuba nesimo sokuthi ke wena ngani yami kunezinto zakhe ezivalekayo ngoba kunesimo sokuthi wathi uma wakho khathe ethwele wena akekho wamenzela ibaby shower ingakho ke into zakho zinokuvaleka kofanele uze naye kuma wakho kube nesibo sebaby shower esisenzayo ukuze into zakho ivuleke ngoba konakala lapho konakala ekuqaleni kwakufanele khathweni uma wakhe esayithwele kube ukuthi ukwenzela ibaby shower yangenzeka ke ibaby shower ngoba kunalo anti uMatha abathi abadala uyena owumuntu owavimba isimo sebaby shower ngoba vele enomoya ngoba sesohlangana eNando's ke ngani yami sengathi singaya kule ngasemtateni ngoba vele idlozi lakho ilasolwandle kodwa zona into zakho izohamba kahle kuzokukhanyela Sibonge yakho. Akubonga ngani yami uyobonga ngokuthi ufake ku Facebook ukuze nabanye bazi ukuthi mebefuna into zabo ivuleke beze kubani. Yokuthi uyasho ukuthi #MySangoma is the best ukuze bazi nabo. Is the best impela.